ngake ngakhuluma ngelinye ilanga ngikhuluma ngokuphilisana nje kwemindeni endaweni yasemakhaya. Ngikhuluma imvamisa isikhathi esiningi uma kunesihloko esizokhuluma ngaso kusuke kuyisihloko esisuke sisithathe kade mhlawumbe sikukhona abashayeli besibikela ngokuthi bengedlula kanjani esimene esifana nalesi njalo njalo. Ngakhuluma ngokuhlalisana nje kwemindeni yasemakhaya nezinselela ababhekana nazo. Yazi emakhaya kube nomndeni nje owashone lo bhuti wawo mhlambe eshona la endaweni elimala nje khona endaweni noma elimala kuphi kodwa wagcina eshonile wangcwatshwa lo bhuti. Bese uthola ukuthi indawo yonke iyazi ukuthi lo bhuti washona kanjani. Yonke indawo isigodi sonke kuyaziwa nje ukuthi ubhuti wala kwacebe ekhulu ngabe kwacebe ekhulu ngabe kwabani ukuthi washona kanjani ebulawa ubani. Kodwa abantu abangazi lo mndeni kuphela lo wakubuka lo bhuti. Ngiyazi ukuthi yenzeka into enjalo. Uthola ukuthi endaweni nje kukhona mhlawumbe umuzi wakini uyasolwa ngokuthakatha umuzi wakini. Uthola ukuthi bonke la endaweni bayazi ukuthi umuzi wakini usolwa ngokuthakatha, but nina nazi nina. Wena ujabula nabo bonke abantu, uhleka nabo bonke abantu, awazi ukuthi umuzi wakini usolwa ngokuthakatha. Yenzeka into enjalo. Nalapha ke ekufeni komuntu. Yazi ngake ngaya komunye umuzi walapha nje ngakithi kwaNongoma. Wakwakubheka. Lo muzi washonelwa umfana wakubo edubuleka nje kushuthi ngabe wadubuleka uma sebethola wadubuleka ngephutha engathi wayifaniswa. Edutshulwa nje ngabafana basendaweni. Bamdubula lo mfana wala ekhaya omncane nje ngoba bebuye eBhishi kade kuyobhudwa ngazi ku Richards Bay. So mase bebuyile sebekhona la endaweni bese edubuleka ngephutha. Edutshulwa ngabafana bakhona endaweni. So mawubikelwa lo muzi kwase ngazi ukuthi labafana bebemile kwaqhamuka umuntu wadubula wayeseyabaleka. So lo mndeni wagcina usale naleso sithombe nje ukuthi kazi ingane yethu labantu abayidubulayo babeyidubulelana kwangcwatshwa kwenziwa yonke into wedlula umncwabo. Umphakathi la endaweni uyazi ukuthi ingane umfana walapha kwakubheka ubulawa ubani kodwa bona abazi bona. Badlinza bedlinzela futhi ungeke ungadlinzi ngoba uma ninelunga lomndeni elishona ayikho into elilimaza umuntu oshonelwe njengokushonelwa isihlobo noma indoda noma intombi noma ukushonelwa nje umuntu nize nimncwabe kuze kuphinde kuthuleke ningazi ukuthi ubule ubani. Ayikho into ebuhlungu njengaleyo. Uyazi kuyahileka uma lento ungayibona kakhulu lolu hlelo olubizwa ngeVOD ngaphakathi ejele. Khona uhlelo okuthiwa iVOD sengangalichaza iVictim Offender Dialogue. Lolo hlelo kusuke kukhuluma isiboshwa sikhuluma nama victims. Kushuthi uma wawuboshela ukubulala unikwa ithuba lokukhuluma nomndeni kamufi. Uchaza ukuthi njoba wabulala ubhuti wakhona noma babu wakhona nje wawuthunywe ubani ekuthume kwakwenzakalani wambulala kanjani yini kwakubangwani. Yabo lo hlelo ngihlale ngisho ukuthi uhulumeni sengazi ukuthi engaluguqula ngoba uhlelo lweVOD uhlelo oluvoluntary kushuthi uhlelo olenza ngokuthanda wena njengesiboshwa. Mawuziza uthanda ukuthi ulwenze uyasho your report ukuthi ulwenze.
ebese ke ijele lixhumanisa nomndeni ukaBungufi nixoxe ke nikhuluma iqiniso lonke. Ebese uyahila umndeni, uyazi ukuthi eminingi imindeni enganginokulalela ama VOD yakhona wawuyixolela iboshwa lezi insizwe ekade ibulela imindeni, wawuyixolela ubone kodwa uthola ukuthi uxole emva kwesikhathi sukukhala isikhathi eside kakhulu. Uthola ukuthi la ngikhuluma ngecala, uthola ukuthi iVOD yenziwa ngo-2011. Lo muntu owaboshwayo icala walenza ngo-2000 ngoyear 2000 noma 2001. So mubala from 2000 to 2011, that is 11 years icala lenzeka. Kodwa uma isiboshwa sesichaza iqiniso, ngoba umndeni usungalazi iqiniso ukuthi ubaba la ekhaya washona kanjani, ebulawa ubani, kwakwenze njani. Isiboshwa sithi mase sichaza ukuthi cha, ubaba la ekhaya wabulawa yimina. Ngangisuka eThekwini or ngangisuka kuphi, ngithengiwe kuthiwa ngizombulala, ngafike ngamdubula kanje ngangaxabene naye, ngangithengiwe. Umndeni mawulugonyuluka ngempela iqiniso, ulugonyuluka ulichaza lonke, uyakhala umndeni, khala ubona khona lento ephumayo. Bakhala kuze kube ngazi ukuthi lo muntu ushona izolo, bakhala kuze kube ngathi umbiko ukuthi umuntu ushonile ufika manje. Ukhala umndeni, ukhala uzube nesilokozane bese uyehla bese uyaqala kuyayiphendulela nawo, kodwa ekugcineni bese uyamxolela lo uboshiwe. Khona nje umnye umama wakhuluma kamnandi ekhuluma kwesinye isiboshwa esasiboshela ukubulala indoda yakhe. Sachaza isiboshwa ukuthi hayi sasithengiwe, sithengwe kanje ngebhadi ke lo wayesithengile wayesevele seshonile. Sachaza isiboshwa, lo mama wakhala, lo mama ngamuzwa ukuthi uyakhala, uphatheke kabi, kodwa uyahila. Wathi mayisekhuluma wayesethi mfana wami, ngifisa ngathi uNkulunkulu engakubusisa ukube kuya ngami kwalezi zinto ezikhumulile, ngabe ukube ukhululwa njengoba uboshiwe nje, ukube ukhululwa ama victims, uthi ngabe mfana ngithi khumula lezo zinto ezigqokile, uphuma uhambe ekhaya, ukuze ngenxa ukuthi ngifuna ubona uxolo lwami olungaphakathi. Njengoba ngithi ngiyaxolela nje, ngiyaxolela lokhu kwangempela, kodwa ngifisa ngabe uyakubona ukuthi ngixolela ngempela, ngoba into osuyenzile njengamanje usungilaphe vele ubaba umntanami ngeke savuka, kodwa usungilaphe into ebihlezi inexhwala lokuthi kazi ubaba wengane, ukazi umkhwenyana wami ubaba wasekhaya wabulawa ubani, ebulawelani. Ngoba noma ngangikhona enkantolo, wawuphika enkantolo, vele icala lomphiko, kodwa ubufakazi noma babukhomba, kodwa ngagcina nami ngihlezi nokuthi mhlambe njengoba wagwetshwa nje wena wagwetshela ubala. So iyelapha lento ukutshena neqiniso, eyelapha noma ingekho ke indlela yokuthi makuthiwa nje kini khona umuntu oshonile ebese nigcine nimncwaba ningazi ukuthi ushone kanjani. Ngiyazi ukuthi kunemndeni la njoba kusemakhaya nje insizwa khona eziseGoli, khona eziKoThekwini, kunemndeni eminingi enobhuti okwangena ikhona nje kwathi usibani sedujulu eThekwini, okwangena ikhona nje kwathi usibani sedujulu eGoli, wabuya wazongcwatshwa. Kuze kube manje leyo mndeni ayazi ukuthi ubhuti wakhona washona kanjani, lo mama lo akazi ukuthi ingane yakhe yashona kanjani, isizathu kwakuyini. Usenale lo xhwala into ehlezi kuyena ukuthi nje ingane yami yadutshulwa eGoli, ingane yami yadutshulwa eMpumalanga. Akazi ukuthi yayidutshulwelani, uyohila mhla, ukuhila kwakhe uyohila mhla wathola iqiniso la ngempela ukuthi ngempela ingane yakhe yashona. Angazi ukuthi, ngiyazi ukuthi bakhona abaningi asebeke badibana nalezo zimo, nami ngomunye wazo.
yokushonelwa ilunga lomndeni ugcine ngempela iqiniso noma kukhona amahemeheme ashiwoyo ukuthi hayi umfowenu wabulawa ukuthi usisi wakho wabulawa ukuthi ubaba wakho wabulawa ukuthi kodwa kukhona iqiniso lelanga ngempela umuntu angalazi ngokushona kwesihlobo sakhe. Angazi ukuthi lento singayenza kanjani kule mndeni enjalo ephila nalawo maxhwala lawo. Angazi ukuthi singayenza kanjani ukuthi igcine sivela ukuthi ihlobo zabo zafa kanjani. Angazi ukuthi singayenza kanjani. Ngake ngabhala nje ngayo lento ngibhala lapha ya ku Facebook epage lethu. Isihloko sawo sithi usizi lwempilo yomndeni. Ngabhala ukuthi emndenini nje indaweni zasemakhaya kunomndeni ophila nexhwala okwashona ubhuti wawo, mhlawumbe washonela eGoli noma eThekwini, wona mhlawumbe usekhaya useMelmoto or usempangeni kwesakamthetho or kwaNongoma, washona ubhuti wakhona or kwashona ubaba wakhona ngokudutshulwa noma wagwazwa. Kodwa kuze kube namanje, kuze kube namhlanje abazi ukuthi washona kanjani. So ngicabanga lento ukuthi kambe singayenza kanjani ukuze sithole lawo maqiniso bese siyahila, ngoba kwesinye isikhathi uba nexhwala kwenza ukuthi ugcine ungasakwazi ukuphila impilo yakho leyo kufanele ngabe uyayiphila ngenxa yaleli ixhwala lokuthi uhlala ucabanga ukuthi kazi umfowethu, kazi ubaba, kazi usisi washona kanjani, ebulawa ubani. Bengithi angidlule kulokho ukuthi ngiyazi baningi abaphila naleyo nto, and into uma uyikhuluma the mere fact ukuthi uyikhulumile omunye umuntu uyelapheka. Thank you.